Yazi ngekukholwa ukuthi usefunda amatekile etsheni. Yazi ngiyazigqaja ngalezi ingane zami zontathu. No, ayonje uzohamba ngekudala. Umuntu uyoshaya isithukuthezi bese ehambile. Kanti nokusebenza lapha enkulisa ngeke uzivale isikhala sakhe. Ngabe konke kukahle? Umbongeni. Ngeke ngisakwazi ukubuya namhlanje. Ngibambezeleke emhlanganweni. Angithandi ukushayela ebusuku. Akaze nje umbongeni wayenza lento. Nje uthi ubambezeleke kanjani uyabuya kodezela ekhaya. Sala. Awungitshele. Usho ukuthi ayikho indlela yokumnikeza uSibali lento ayifunayo. Dokotela basho ukuthi angeke ngikwazi ukumnikeza ingane. Sengisho ukuthi mhlambe mangatholakala umuntu ongakuthwalela ingane. Ayikho umuntu engamcabanga mina. Kodwa-ke vele sedumele idlula. Umbongeni akasafuna ukuba nami. Sala. Mzala, angiboni ukuthi uqonde lokho. Mzala. Kanti akuyona-ke lena into engajwayelekile. Futhi-ke mina uyangazi ukuthi ngiyayithandela abantwana. Asisekho isidingo mzala. Mina nje kumele ngamukele ukuthi kuma buye emendweni. Kwenzakalani uNkumbulazi? Uma waze befuna ukumphuca yonke yomfowethu. Ngoba mncane bengekho mfowethu. Ngabe wayithina asikhulelanga emzini kababa. Wayenza leyo nto mfowethu. Ngiyakuzwa mfowethu kodwa mfowethu labantu abamfowethu ngeke bananazi ukuhlukanisa ingane wonina. Yona into engafuna iyenze ukuzama leyo mfowethu. Kuhlukile lokho mfowethu. Kuhlukile akufani. Uzama phela kuyena uMagwaza. Kumele alindele noma yini. Ingakho kumele ngimshade mfowethu. Ngimenza uMagwaza ngokuphelele. Avikeleka phela nasemadlosini. Sekwanele manje. Busa umzimba wami mfowethu. Ngeke uzumshado usama. Futhi mina uzama ngomlelo ngesinqamukezana. Nami ngokunjalo mfowethu ngobale.